But move lo mfana. Ungamhlalisi le ngemfake simbone mlandi. Uyazi. Sithole isithuba sakhe usho ngabantu usho ngokungaka hayi ngeke bese hlula usho ukuthi khona ukuthi kubeka kufanele khona isokubeka lapha nje bese kukwazi ukuthi angifuna ayekuza kuwe awuthi ngibuze kumfana Animbambe ngani? Yobani. Bemuphi bo? Hoje makazana leke ngabana ngiyada bokuyisalusela. Ilonga la khalameni ngamamela. Kabathanga umkhonto endukulu. Hoje makazana. Inspection no. Ngiyada bokuyisalusela. Hoje makazana. Leke kumasabela. Kabathanga umkhonto endukulu. Ngiyada bokuyisalusela. Hoje makazana.
Saba wamfantu sebenza zabantu.
Oh,